Here fam, Slay Queenie, Puma, Puma emotweni, Puma, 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 Puma emotweni. Slay Queenie, Puma, Puma emotweni, Puma, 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 Puma emotweni. Nabantwana bami ngiyacela ngicela ungangixoshi please. Ngithe Puma, Slay Queenie, Puma, Puma emotweni, Puma, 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 Puma emotweni. Ngiyacela bandla, ngiyacela please, ngicela ungangixoshi, ngiyacela please. So this is how we make money out of guys. This is how we take money from the guys. Ngithe Puma, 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 Puma emotweni. Get the fuck out of my car, man. Oh my God. Get out of here. Get out. Uzophuma emotweni mngani wami. Uzophuma.